Welcome to Ipolo Namhla News Channel. Owayengunozinto weKaizer Chiefs uBrian Baloyi uncome kakhulu umsebenzi owenziwa nguMandla Ncikazi kwi-Orlando Pirates kanye noSteve Komphela kwiMamelodi Sundowns. Ekhuluma nephephandaba, uBaloyi ugcizelele ukuthi kubalulekile ukuba nabaqeqeshi bendawo kwezobuchwepheshe kumaqembu amakhulu. uBaloyi uthe uNcikazi udlala indima ebaluleke kakhulu kwiPirates, kodwa abantu abaningi abayiboni leyo mizamo. Uvumile ukuthi kuyinto ejwayelekile ukuthi umqeqeshi oyinhloko athole udumo uma iqembu liwina, kodwa wengeza ngokuthi kukhona abantu abawubonayo umsebenzi omuhle wenziwa ngoNcikazi. Ngokufanayo ubalula umsebenzi obalulekile owenziwa nguSteve Komphela kwiSundowns. Ngokubona kwalomdlali owake waba ngunozinto eBafana laba baqeqeshi bendawo badlala indima ebaluleke kakhulu ekubhekaneni nohlangothi lwesinto eqeqesheni. uBaloyi uthe lokhu kubaluleke kakhulu, ikakhulukazi uma umqeqeshi oyinhloko engaveli kulelizwe, engaliqondi isiko lethu, njengoba laba baqeqeshi bendawo besiza ukuvalela lo gebe nokwenza ukuthi kube nokuqonda okuhle phakathi komqeqeshi neqembu.